7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Uma ngabe kusuke kungolesithathu ngikwethulela indaba yesintu siyesibheke izinto zesintu amasiko nanokwenza kwethu kwesintu ngalenje kwamahloni. So we have ama topics ahlukahlukene last week because bekuyi first Wednesday of the month bengine open line lama expert bephendula noma yini eqhamuka kuwena. Namhlanje ke siyahlolelana. I have Prof Khehlelezi ukhona la. Indumandumane uzobeke ufona akuhlolele into zakho. Inumber it is 031 537 3000. We welcome you on YouTube watching the show. We see my comments coming from wide and afar, and we take nezaluleka sithola khona nama suggestions. As you can see ukuthi amanye ama topic esiwenzayo asuke esuggestwe kuona la ama platforms akhona. You can follow me on Facebook for this show Indaba with Alex, and as khona ke nakuwo wonke ama platforms Twitter and Instagram Alex Mthiyane, but i-app yona ekunikeza i-video yalolu hlelo nje ubuyibukela nje, and you can also listen to i-podcast yalolu hlelo. Hey, Professor Khehlelezi Ndumani yatumezizweni sihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nina basethethe ndaba senyimba nemkhonto kwathi igazi ndaba ikhala amazi dictionary ndaba itithu umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngafulela kwanetha sanibonane egagasini ngibingelele bhuti wami. Yes. Mawusilalela uqala namhlanje lalela nje uzozwa ukuthi kwenzekani. You call and uthi ungakayiqedi into ofuna ukuyisho Khehlelezi usuke sekwazi ukubona ukuthi kwenzekani. So leyo nto idinga ukuthi nesikhathi ungena nje la e-studio without my permission uyakwazi ukuthi ungifunde ungibone noma kufanele ngiqale ngithi Khehlelezi hlola ke manje. Actually kufanele asibafundise Alex ukuthi kufanele athi mayingena qale angathi uyaxoxa kancane so that I can pick up the voice. The more ekhuluma the more i-lent i-connect futhi ku-deliver. Umuntu ongishayayo ulo muntu ovela athi hello but Alex yebo ngicela ukhehlelezi angihlolele angaka pick up anything yakho ngipick up lokuncane but akakabi enough ungcono qala bingelele kahle hayi ngicela ukhehlelezi nami angibhekele maybe in terms of businesses or in terms of ingozi or whatever but azama ukuthi angathi uyakhuluma kancane. No, don't worry ngizokwenza lokho. Yeah, bengibuza leyo ukuthi ngesikhathi ngingena la before ngi-introduce nje ubingelele ngingakhuluma ukuthi lelo hlelo linjani so ngesikhathi ngikhuluma nami uyakwazi ukungifunda. Ngiyakwazi ukufunda kodwa angithi phela abomkhulu banama manners. Ngabe kuthiwa kunjalo ngabe kuthiwa wonke umuntu engihlangana naye ngisho emall ngivele ngimfunde nje but ukuze nabo babone ukuthi sengiyasebenza kumele ngiqale ngisho lezi ibongo ngithi uzwile i-password ngicomputer yakho nawo mawuyivula ngithi uqala uyifake i-password nami i-password engiregister ngayo ukuthi bomkhulu njengoba ngithema ngisuke esigodlweni ngathi ngiyegagasini sekusukile kunjalo nje idedeleni ke manje seziyakhala ke manje yabo njengamanje sebeyaqala bayafunda manje bayafunda ukuthi kwenzakalani by the time vele engine si right siyafudumala. Kuyenzeka kodwa ningashayi khona sengisho nje generally abantu abahlolayo kuyenzeka uyisho indaba yomuntu athi hayi angisebenzi hayi angaze ngibe nalelo phupho kusho ukuthi khona la isuke lahleke khona ngakuwo as umlaphi uthola ukuthi lo muntu idlozi lakhe maybe la setshenzwa noma uyakusinda isikhathi esiningi usuke kusinda isikhathi esiningi esigodlweni umuntu uma ekusinda ngilanda amathambo ngoba ngiyofika ngithandaze ehlala phambi kwami ngimbingelele unjani ngiyaphila ubathi bongasho uthola ukuthi mase kufanele ngihlole uyangisinda uzongibona ngokuthi ngisukume ngithi ngiyabuya manje ngiyolanda amathambo bese ngichitha amathambo phansi awudabulaphi ke emathambeni amathambo sekufanele ngiwachaza ukuthi leli maliwela bheka kanje lisuke lichaza ukuthini leli lilanda indaba kanjani liyachaza kamathambo. Okay, 12 minutes after 7 usegagasini indaba yesintu and sino Professor Khehlelezi la. So inumber ke it is 031 537 3000. I will help you ukuthi register because fanele uqala ungena ukhulume so that izodonsa network and then bese uyasho ukuthi ke kumayelana nani ezomshado ezasekhaya ezebhizinisi ezanani. Inumber ke ithi 031 537 3000. Hiyo le indaba egagasini ungafona njenganawe manje siza ukuthi ke yini ezokwenzeka bese ke yangena uKhehlelezi. Siqale ke ku-anonymous wase Great Town. Uyaphila? Ngiyaphila.
Okay, move kancane dadewethu ngenzela ukuthi sithole kahle network la strong khona. Yeah. Yes, so Great Town, right? Yeah. Siyaphila lapho? Yes, siyaphila. Unjani wena? Siyaphila. Okay, no sekulalele ma. Ngisaqala ukukhasela ngizolele. Imanga angazi line yakho is not angazi noma wena sifaka ku speaker noma yini awukho kahle impela. No, ayikho ku speaker. Ayikho. All right. Yeah. So ngifisa ukuthi usho ukuthi ufuna akuhlolele mayelana nani ezasemsebenzini amabhizinisi ezasekhaya ezothando nani. Uzothando. Okay, but Alex, angeke ngize ngisho into eyiningi kusisi wami uyaphila. Uyaphila wena? Lalela uthi umoya ongcwele kimi sisi mawusangena. Okokuqala angifune into eyisiwasho, kodwa lesi siwasho mangisifuna ngisakhe ngomhlabathi la ukuhamba khona abantu abaningi. Ngibuzile ngathi inkosi ngikwenzelani lokho, wathi umoya ongcwele kimi ikhona into eyisidina onayo wena straight ephila kuwo okade kufanele bese qale ujikelwe abangani bakho oqala before uyojikelwa umuntu othi wena uthandana naye. Ngikubona sisuba kwi relationship, but i relationship oba kuyo ukuthula kubi khona. It's either uba nesikhwele es too much noma lo muntu osuke ethandana nawe akakunaki, ukunaka ngaleso sikhathi nisanda kuthandana. Iyangidida lento ngithe inkosi yami ibangwa yini leyo nto, wathi umoya ongcwele kukhona into ohamba nayo sisolala nayo nasebusuku. That is why kwesinye isikhathi uzophuphulele nengane encane noma uphuphulele nomuntu wesilisa ngoba lento iyahlupha. Ngididwe ukuthi sisi kwesinye isikhathi kuzohamba uhambe uphuma i-discharge ngaphansi mawulele nomuntu wesilisa zathi bewulele nomunye before wena. Wathi umoya ongcwele yiyo lento ekumoshayo njengamanje ukuze siyixoshe lento. Uthe umoya ongcwele angifuni isihlabathi sendlela ebese ngifuna nemali ewu3 rand mase ngisuka lapho bese ngiyogeza. Mangigeza bese ngikwenzele into engathi isiphunge noma into engathi isiwasho ozohlala usiphuza ukuze inciphise lento ngoba iyakuhlupha lento. Unovalo njalo ilanga malishona sisi kunalo livalo olumbi olubuya kuwena. Uthi umoya ongcwele kimi sisi angifuna unyaka ka2012 ukhona umngani wakho sisi omthanda noma umuntu owuclose naye lo muntu wesilisa owadlula emhlabeni angazi kanjani kodwa nani ngathandani lo muntu nanizwana. Manje lo muntu sisi makavuka ethuneni uvuka abuye kuwe ngoba kukhona lo muntu owadlula emhlabeni usenhlizweni yakhe naye ekukhonzile. Lo muntu uyabuya kuwe sisi kube sengathi ukhoza inkinga ngisho nasothandweni lakho. Uthe uma ongcwele sigeze kanjalo angazi sisi wami yiyo into engithi mangiloko ngikhuluma nawe ngiyipick up. Ngiyakubona lokwamadlozi okunakho imoyo nayo kodwa uthe umoya ongcwele asifocus kuloko ngoba uthe masigcile kukhona. Yebo ngiyezwa kodwa angimkhumbuli mina lo muntu loyo owashona mshoni. Lalela ke sisi wami, uthi umoya ongcwele kimi angifune umuntu, uyangizwa ngithini? Ngifune le ndoda noma ngifune umuntu wesilisa. Lo muntu mangimfuna uthi umoya ongcwele was a close friend. Uthi umoya ongcwele lo muntu wahamba wangaziwa noma wadlula. Kodwa ngibona ithunzi lo muntu elihamba likulandela sisi njengomuntu angathi lento idala inhliziyo encane kuwe. Unenhliziyo encane njalo uma ku relationship njengomuntu angathi ingagcina iphela ngendlela engaqondakali. Wathi umoya ongcwele lento iyakulandela ngaso sonke isikhathi. Ngelinye ilanga mawufika noma mawuzozama ukuza kimi ufike kimi sisi bese sibone ukuthi siyenze njani. Okay, siyabonga kakhulu ngasekugcineni nje bahlale senza ngizomcela ukuthi ashiye inamba. Sesise Pine Town now, from Great Town to Pine Town. Siphe Dlamini, welcome to Indaba. Yebo sanibona. Yes mfethu njani? Siphila ngibingelele na kumkhulu lapha esibhuti. Amen bhuti kunjani? Siyaphila. Yes. Bengicela nje ukuthi umkhulu ubhekele nje isimo sempilo konke nje angashiyi lutho. Okay bhuti. Uthi umoya ongcwele okokuqala bhuti angikuthandazisa. Mangikuthandazisa ngabe ngifuna into engathi umese. Kukhona isikhali engisibona sidilika phezulu kwenyama negazi kuwe. Wathi umoya ongcwele wena bhuti bekufanele ukuthi ngabe uke waqala wasinde engozini yemoto noma uke waqala wacisha wa involve kwi car accident. Wathi umoya ongcwele kunaleli gazi eliloke likulandela. Wathi umoya ongcwele sibuyele emva bhuti kube sengathi namanje masiye emndenini ukhona umuntu wadlula kabi wadlula kodwa engathi udlule ngengozi noma wadlula ngathi kunegazi elachitheka. Wathi umoya ongcwele sivale
lento kuwe ekulandelayo ikhona into futhi eyimali ekulandelayo le mali njalo mase kufanele ifike kuwe ihambe kube singathi yahlehla ngithithwa ukuthi mangiloke ngikhuluma nawe njengamanje futhi kunento ekulandela kabi njengento engathi iyishwa noma eyijele kwathi umonqele zimbili lezinto ulandelwa igazi uphinde ulandele ijele njengomuntu engaze ngibuze ngithi ukhona yini futhi umuntu owadlula kabi emhlabeni ekhaya kini ngoba uma songiloke ngikhuluma nawe kunento engathi uvukelwa izitha noma uvukelwa abantu ngoba uma ngiloke ngikhuluma nawe njengamanje ngivuka isimo sento engathi ama cramps esiswini sakho njengomuntu engathi ungahlala ukhishwe isisu kodwa ungasazi ukuthi isisu sani wathi umonqele seweqa wena phansi ikhona into wake wayeqiswa phansi ungumuthi omumbi olamba bese ngathi ufuna ukulimaza into engathi imizwa yakho khuluma nami ngizwe hayi konomkhulu kunjalo ukhona umuntu owashona ngengozi ekhaya kuthiwa kimi bhuti angifune into engathi isimo sento engathi yibomvu mangifuna ibomvu bese ngifuna impepho yamawele mangifuna nempepho yamawele bese ngifuna nesikhali mangifuna nesikhali ngiyibilise lento ehlathini ebese ngathi ngiyogeza wena ngoba usazoboshwa wena bhuti uboshela into ongayazi ngoba ngibona uba necriminal record lento kade kufanele ngabe sikhona njengamanje uyangizwa ukuthi ngithini izinto zakho zingasalungi angazi noma uyangizwa yini ngiyakuzwa manje singakulungisa zonke lezi kufanele bhuti uthole lempepho yamawele uthole lelibomvu ebese uhamba ehlathini uthole noma ummese uyibilise lento ndawonye ebese ubhava ngayo emfuleni ohambayo no ngiyabona so right khona okunokuvela umkhulu akangichathisela no from lokho sokutsheliwe uswanelisekile because kushuthi khona okuvelayo lokho okunye kushuthi usuyokwenza wena ngajabula uma ngasinika feedback ngihlale ngikusho lokho Khehlelezi ukuthi ngajabula umlaleli wami athathe lento ayenze bese yabuya futhi emoyeni esezosho ukuthi kwahamba kanjani kwalunga kwakhanya noma cha nami ngihlala ngisho mfowethu ngithi ave ngifisa abantu mabefona bengena bake basho nangendlela esibaphatha ngayo mabeza kuthina noma ngendlela abahlolelwa ngayo inkinga ukuthi bayacasha asaba umuntu uthi umngane wami uzozwa ukuthi nami bengiye kwaKhehlelezi onganani ba anonymous uncome noma ugxeke ukuze si-improve I like that kulungile siyabonga kakhulu mfowethu bekwenza njalo 0315373000 kwindaba eGagasini sinoKhehlelezi namhlanje uyahlolela ukhumbuleke ukuthi usadvisile ukuthi uma uqala ungena uthi ukukhuluma usho ukuthi ufuna abheke mayelana na kumuphi umkhakha sikusenzeni gwala from Othongathi useGagasini senzeni Mthiyane bot uyaphila ngiyaphila mina njani hayi si right nathi sanibingelele kudokotela yebo baba kunjani ngiyaphila ngingathokoza udokotela manje ngathi ukungixoxela mayelana nempilo yami nje baba wami ungixolele uphi ubaba wakho okuzalayo usadlule emhlabeni lalela ke ngoba ngikubuza ngithi uphi ubaba wakho okuzalayo uthi uMongcwele angihambe ngiyofika ekhaya uma ngifika ekhaya ngifune isimo sento engathi ithuna noma ngifune indawo la okuthiwa yena wabekwa khona uma ngifika lapho bhuti kube sengathi ngiphethe inkukhu emhlophe ngathi mina ngiyiphetheleni le nkukhu emhlophe lo muntu uyahlala kuwe noma uhlala into engathi yamahlombe akho uyangizwa ngithini kunalesikhathi ongathi uyasindwa ongathanda ukuhlala nabantu isikhathi esiningi ulo muntu ongathanda ukuyiassociate nabantu uthanda ukuhlala wedwa unale moya ngathi yamawele uthi umoya ongcwele kimi bhuti wami makukuthi umuntu uyakusukela ngicela ukuthi ungathathi isikhali ngoba ngibona uboshwa kodwa mawuboshwa uzoboshwa ngathi uyayidefender kunabantu abazokusukela mabekusukela bese ngathi uyayidefend ubosho ngoba kunaleli thunzi ithuna lika babakho baba la setshenzwa mawungaya kulo njengamanje noma mabeke baya abamndeni bazofike bafica izinto engathi imese noma izinto engathi ama razor ngoba kwasetshenzwa kwaze kwafakwa nemali endala khona uthi umoya ongcwele kunento ekubizayo wena ejele uma ngikhuluma nawe njengamanje bhuti bekufanele ukuthi ngaba usebenzi noma awuthola imisebenzi bese ngathi iyaphela uthola imisebenzi ngasi yaphela uzame nokuvula inkampani yakho izinto zime wathi umoya ongcwele ngikhulekise lento kakhulu ungaye ngoba ngiyakubona uyindoda ehard worker uyazama esikhathini esiningi ufuna ukuthi izenzele into yakho kodwa uyayizama ithi mayisiphumelela iphindiwe iqale phansi ungagive up uqale phansi wathi umoya ongcwele kodwa ngididwa ukuthi abantu besifazane bayakubambezela ngoba ubuyuluze ifocus kube sengathi namanje inhliziyo yakho ihambisa kakhulu kubona Jesus vele washaya khona okay lokuzani mayelana nendaba yethuna lika baba yes baba sathutha lapho okunamathuna khona sawuhlala kwenye indawo so komunye unyaka bake bathi abantu abadala beyohlakula bathi bathola imali
Nansoke ngiyayibona le mali futhi kunemali impela engiyitholayo ngibona kubizwa amagameni nithengwa ngemali kuwo lamathuna mawuthi bayithola le mali ushilo umoya ongcwele kimi wathi tshela labantu ukuthi abahambe bayoyikhipha le mali bayiremove kodwa manje nizoyiremove nithola isihlabathi solwandle nisihlanganise nosawuthi wamatshe bese nifike niyachela ebese niyiremove le mali. Yebo hayi manje ngalana ke kwethu amantombazane yindaba manje ngisuke ngibe crazy kakhulu yini. Ngisho kanjalo bhuti ngithi inkinga yakho ubamba kokubili ufocus ekubona futhi bayakudida lezi gate iadvice engizokunika yona igate ayipheli bhuti uyezwa dedela nje badedele ufocus ebusinessini ngibona uphumelele empilweni kodwa uthi masuzophumelela bayakuphazamisa inkinga yakho. Sengingazama futhi kaningi ilokhu zane yenkampani ngavuka ngaphinde inkinga yakho wasuka wa involve umuntu wesifazane lo muntu wesifazane wakhetha enhlizweni yawa lento yawe ibusiness yakho. Manaje Dokotela ngiyaxolisa manje kumele ngenzani ngiqale kabusha ngishintshe le nkampani because le nkampani enkathi ngiyenza ngahlanisa igama lalo muntu owangikhetha negama lami ngaphuma igama lenkampani ngalesi sikhathi ngoba ngangisadakwe uthando. La angithi angizwile ngishilo ngathi inkinga usuke wa involve umuntu wesifazane kanti idlozi la kuba lifuna ukuthi enze leyo nto. Awuzama ukuthi ungibone bhuti lento yakho personal kakhulu uze la nizokusiza nje mahala. Mawufone egagasini ngikusiza mahala. Okay, mhlambe ngingakwazi ukuza ngase Verelam. Yes baba. Yeah. Saturday. Ne weekend. Noma Friday or Saturday. Oh, okay, ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga Mthiyane. Sho manje ingane zokuthi kuyizila kancane. Angazili kodwa athi nje. Ungazili kodwa iba nomaqondana wakho. Uyafuna ngamtshela igama lomuntu ngiyacela umuntu azothandana naye abe serious naye. Cecilia igama lakhe. Cecilia libhale phansi lelo gama. Kodwa ngibona isibongo sakadlomo. Angazi lesibongo. Yeah. Ngadla komkhabela. Nanso. Ngibona isibongo sakadlomo. All right. Ngiyabonga kakhulu bro. Yo, right. Hey, usekakasini, right? Uyahlolelwa namhlanje 031 mabe funa ukungibona Alex ngi live ku Instagram wami njengamanje. Okay. Ku bathi Dr Khehlelezi ngi live ku Instagram mabe funa ukumbona uKhehlelezi. Right, and nelokhuzana ivideo nje uhlelo lonke seliphelele futhi uzokwazi nani ukuthi uyithole ku Kakasi app nakhona ku YouTube. Si no Dr Khehlelezi uzosinikeza ama details ngasekupheleni kohlelo. Indaba. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. All right, sesithatha anonymous now calling us from Marisbeck. Sorry about that. Anonymous usekakasini sawubona? Ninjani? Right, kunjani wena? Ayisaphila ngiyabingathoba kaSbisho yami lapho. Ithi izandla idlula ikhanda. Amen. Angazi ngiyaqala umbona umholo omncane ishaya ngentaba ebandla. Nami ngithi ngicela ngikhulekele ngidonse nami elibandla leli. Umsebenzi kakhulu. Ngiyaphila bhuti wami kunjani? Hayi, sayiphilela inkosi sakubona ukuthi. Bengicela nje ungithintele kwezamabhizinisi, uphinde uthintele kwezomsebenzi. Then masungithintela kwezesonto. Hayi, yobe sengithi ngehla phansi ngihlala ngisemnyango ibogoso. Okay, ngicela ukuqala lana baba. Uyayazi lentambo abathi unhlobo zonke lesuka imix amakhala wonke ingafaka ngublack. Yebo baba. Thola leyo ntambo baba, uma uyithola leyo ntambo ebese ilale icrosse ngasemnyango la ulala khona ebedroom yakho yezwa baba. Yes. Ulalise lapho kunogogo ozofika kuwena azokhuluma nawe ebusuku. Logogo makafika ngicela ungayilethi kimi. Le ntambo angathi mawuyikhulekela ungayibambisa umntwana omncane ongakathombi noma lo mntwana okwazi ukuthi mayikwatile ashesha dedele. Uyibambise yena. Kukhona imfihlo isecret abazokutshela yona. Kunabantu abadlule emhlabeni babe bangamafa. Uyangizwa ngithini? Kunento abafuna ukukunika wena ngqo straight. Ngibona imoto kunemoto kufanele uyithole maduze enzima kakhulu noma abantu ngibona bethi congratulations bekubongela kunale moto kade uyifisa ozoyithola uzoyinikwa ugogo ozala uma wakho esayidini lasekhaya komalumakho ngoba kunalomuntu ugogo ozala umama esayidini la komalume wayikade enobungoma akade enabo uyangizwa ngithini uma kafika kuwe ufika nazo lezi ikhwama aphinda afike nesimo sokuthandaza that is why mangikhuluma nawe njengamanje
manje kudilika isithembu kukhona isithembu esidilika bese ngathi sihlala kuwe ngqo straight wathi umoya ongcwele noma ungazi ukuthi uyasibalekela lesithembu kodwa sikhona esibuyayo wathi umoya ongcwele oqala kuzobe kuMaxulu uyangizwa ngithini makuMaxulu wathi umoya ongcwele owesibili engimbonayo lana uthi umoya ongcwele ngabe sifuna abantu bakaqwabe kaGumede wathi umoya ongcwele kukhona abantu omalikazana engibabona bephithizela phakathi egcekeni wathi umoya ongcwele kumanje akulunga othandweni ngoba kuvuka impi ingoba umuntu wemoya wena okufanele ube sengathi mawuthola umuntu angathi ungawumbika kuqala noma ungashisa izibane eziwu2 emakhandlela yelo umbike ngoba bakwenzela phansi ithi inkulumo yasezulwini ukhona umzi obekufanele bese ngathi uyawuthenga kwenye indawo yathi inkulumo yasezulwini kodwa kune deal esazovela le deal izovela endaweni yase Edendale angazi ukuthi ikuphi lapho kodwa kunomzi ofanele uthole lapho kube sengathi uyawuthenga yathi inkulumo yasezulwini njengamanje but into zakho ziyahamba kodwa zimile zibuye zivaleke yabona baba hayi ungishayele khona umuzi wakhile senginawo Edendale njengamanje ngihlala kuona so lokho okukhulumayo ngicela ukudlulela umoya intombazana kaQwabe ngibonisiwe ebusuku ayi ngazi 2 weeks back engazizama inamba yakhe ayithola ngayikhuluma naye ngayitshela no ngibonise 3 times ngawo so hayi bangathi iba polite then uma sengiyaqhubeka ngithi ngiyayifonela isembe funa ukuthi busy then navela ngiblock ngathi kodwa ke sengudlulisile mina umyezo lalela ke baba lalela ngicela ungenzela nje akukho umuthi engikunika wona njengamanje kusasa thola impepho mawuthola impepho uthola izibane eziwu2 eziyelo yazi ngabe ungangitholela lentambo unhlobo zonke umuntu wemoya uzale unqwambile awuzalwanga baba wembethe kunomuntu wakutshela ukuthi wazalwa wembethe wenza ibig mistake kunomehluko uzalwe unqwambile baba umuntu wemoya uyangizwa ngithini uthole lezi zinto ebese ukhulume kulezi zibane ebese uyakhuluma uthi uma ulo kaGumede ngimbonile ebusuku kodwa ngicela niyomlanda bogogo uyozo unblocka wena ebese yakhuluma nawo umbhele wazemsebenzi ezemsebenzi baba njengoba ngisho ngithi there is something engiyibonayo eletha imoto ayimoto ikhona zo3 njenganje obasikhuluma yeke leyo baba kukhona enye futhi kunenye imoto futhi enye oyifisayo uyangizwa ukuthi ngithini kunemoto lokuthi eish mangayigibela le moto kukhona ugogo wakho uyakuphathela kodwa uyiphethe zombili uza nalobo bosisi abawu2 aphindaze nale moto ngala inkinga ukuthi awukayenzi lento okufanele uyenze okay ngicela ukukhumbula kahle uthena intambo enhlobo zonke ngilengise ngasemnyango phambili bathi ngibambisa ingane noma bambisa ugogo ungasaye esikhathini nalapho ku right angikhulekele yona mase ngiyibeka izulu lapha engindlini engilala kuyona baba kodwa nje so far izinto zami right amen baba nasetohweni asivele senze kanje ngoba uthi useMaritzburg ngomgqibelo ngizobe ngiseCaluza Hall uyamazi uCaluza Hall ngicela ufike lapho baba kuyashuba ngizobe ngizothandaza lapho hayi mina ngizoboqala uzobuka ngizokwenza lokho okushoyo ngibe Alex ngizobuya ngizosho ngithi cha sengiwenzile sengikulengisile cha waqhamuka impela all right no kulungile futhi siyabonga Khehlelezi tell me something uthi kule outhi ayihambe angazi yenze njani njengoba tu advise ukuthi ibize lo sisi lo emfunayo kuyena ke lo ongale yena lo sisi akhona nokumthakatha lokho ukhumbula ukuthi ungizwela ngithi isibongo ngishilo akangitshelanga yinto engiyiboniswa wogogo lo muntu umphiwe abantu bakubo so uma ethatha lezi ibani wenza the instruction ayitshelwa wogogo bakhe hayi kasehla akasamsheli lo sisi usencenga abakubo sekhuluma nogogo bakhe yiba bazohamba bayomtshela akamthakathi if ever bekuthiwa bethatha imithi ayenze ngabe kuyamthakatha but akamthakathi this time all right so into leyo futhi engeke ibe imfihlo mase bendawonya ngamtshela ukuthi uyazi ukuthi wena kuzofike la wenze ukuthi nokuthi finish angamtshela lokho all right 0315373000 namhlanje uyahlolelwa sinokhehlelezi so uyafona ubeka indaba yakho njengoba denza nje lobhudi asho ukuthi ufuna kube mayelana nani sesiku nkosinathi nawo wasemlazi usekakasini nkosinathi usanibona student njani siphilile kunjani kwena Ngaphila ngibingelele nakubaba uprofessor sasinayo emlazi kwa inkonzo ehamba kahle ngangafika futhi esontweni ngelinye ilanga nakuze kufika umuntu nabantu abanenkinga eziwu2 omunye olahlele imoto bahamba boyilanda idanile kwaMamthikazi amen okay siyabonga ngaleyo testimony nathi right ngisacela ukukhehleza ngihlolele amabhizinisi nje nempilo yami
Okokuqala but Alex masikhulekisa le ndoda uthi umoya ongcwele angihambe uphu last born wasekhaya kini not u last born wakho last born wasekhaya kini ukhona umfana ophilayo ushuthi wanaye wena umama mawele shuthi washona kanyana izwake uthi umoya ongcwele lo muntu uzophithanelwa umqondo I'm sorry ukuthi ngixamukele endabeni zakini kodwa uthe ufuna kuwe kodwa kuthiwa ngifuna ulasibhona wasekhaya kini uzophithanelwa umqondo ngoba ukhona umuntu washona before yena umembathile uhleli kuye ebese labantu ebesebuya nawe ekuaffect lo muntu njengamanje mangikhuluma nawe kuthiwa kimi angihambe ngiyenza izibani yazi bhuti mawuthola imali hamba wenza izibani kukhona umfowenu noma udade wenu owaphuphuma kuma wakho noma washona esephila uthe makashona lo muntu akenzelwanga umsebenzi uthi umoya ongcwele awubakhumbula abantu basekhaya kini ubenzele umsebenzi ngoba mawukwenzile lokho bhuti ngibona ideal kune deal ezoqhamuka nomuntu omtswana uyangizwa uthi ngithini kunomuntu owusoma business omtswana ozobe suke egoli ozokufonela kube sengathi namanje kune business akufaka kuyona wathi umoya ongcwele kunemadlana ozoyithola kodwa uyithola from this business kodwa njengamanje inkinga yakho ukuthi kunalo umuntu ongamnaki ohlele eminyameni ofuna ukukhanyiselwa yo ushuthi njengithe eqaleni lo mfana lo ekhawula sibone ulanya amawele ushuthi amawele lawa afuna ukukhanisela ibani hamba ke baba uyobakhanyisela ibani mawuqeda lapho uthi yilokho enginakho engangamandla ami enginakho uzobona into abazokunika yona in return ibani lezi zo3 imhlophe nelihlaza nelelo lalela baba hayi akushiwo lezo ibani awuthola umuntu oyisayoni iprocess ende ibani ezo7 ezimhlophe esi1 esiyelo amakheke amaships osweet ebese ushisa impepho nenkukhu ezu2 ezimhlophe ukhulume lapha emsamo iladi baba emakhaya kubowa mango waphishuthi lo lengane ezingilamayiza kubowa mango baba komalume impela baba yeah okay okay ngiyabona all right no sebanga bhuti all right sinokhehlelezi kwindaba ekakasini masifica sesiphakathi lihlelo zolithola kwi-app i-podcast yakhona kusukela eqaleni uze kufika ekugcineni and uma usilalele kwi-app right now ungakwazi ukuthi urewind uthi ukuze ukuthi kwenzekani but ne-video yayo as you watch it now itholakala kuwonke ama-platforms ekagasi kwi-app Gagasi FM that you can download for free na ku-YouTube as well sisanda kubona la kubekwa isilo esisha right so yini oyibonayo kuzoba khona ukuthula nokubumbana kwesizwe samaZulu ukuthula mfowethu kuzoba khona but ngeke ngathandi kakhulu lezi zepolitics ngoba ke bese kuthiwa ukhehlelezi ngoba khona abachemile khona abanga yabo it's like but ke it's fine wena ubeka into oyiboniswayo okay right vele naqala ngake ngacishe ngayithi angasakhohlwa kanjani wawuthe kufanele ngisho uba ozobekwa ngangifuna ukusho kuwena ngabe usuyafakaza manje angishongo ngeke ngibalekele lezi zepolitics hayi ukuthi angiyiboni ngiyayibona that is why noma ngithandaza ngeke ngithandazele ama president wethu abaphathi bethu abaphethizwe ukuthi inkosi uzubenze bangadideki kodwa basihole nje kahle so kuzoba njengamanje ukuthula mfowethu kuzoba khona kodwa it will take time mangithi it will take time ngibona amaqembu azangenelele mangithi amaqembu azangenelele let's say kufika iIFP nayithi izochema nesilo noma kufika iDA nayithi izochema noma kufika iANC nayithi ngibona amaqembu efika azazongenelela nawo nalona athi nalo right nalo athi nalo wrong maybe awungizwa kodwa uzoyibona lento masiyenzeka uthi umoya ongcwele kimi asikhulekisele wamuzi qala wakhona lapha ekhaya masikhulekisa emva emzini kabayede masikhulekisa lapha na vele ikhona into eyimpi endala uyangizwa ukuthi ngithini mangithi endala kukhona impi vele ethinta lesikhundla njengomuntu angathi kunabantu abazosuka ngaphandle bafuna ukuzongena ngama fraudulent papers mangithi fraudulent papers bazenza inzalo yakhona kanti abayona inzalo yakhona baze babanjwa abanye yazi ngibona sekuze kuthiwa ngcono siyoyenza ama DNA test noma siyo test ukuthi wena kahle kahle wawuzalwa ubani wakabani ngoba vela ubelong la okay wow and then now the ANC has suspended its powerful official Ace Magashule and people are saying that ANC is a splitter and some are saying that it won't even do well in local government elections
Wona manje Alex usungisa. Hayi usuphakathi asizwe isithunywa asizwe sengenile. Uyabona ke manje osopolitiki sebevula ivolume enkulu bathulisa ingane manje kathulani sifuna ukuzukhehlelezi zithini. Right, le nto mpethe yenzakalayo iyekeni ivunguvungu. Ivunguvungu ezenzakalayo lezo zizodlula. Uma ngisho kanjalo cha angeke azaphuma ubaba Mahasholo uMahasholo ngeke bamxoshe engeke. Sengishilo. So uzobuyela be-SG. Ngicela sikhulume so2. Angiyibuzeli mina ngibuzela umlaleli ya. Kunabantu abama favorite wami lapha. Kunabanye futhi abangabona ama favorite wami lapha. So angifuni ukuruna the relationship. Let's just keep it there ukuthi siyibambe lapha. 1940 eGagasini. The beauty of the podcast, we record this emva kwesikhathi we'll play it back, right? We did that kwesikhathi se-COVID nge-lockdown yokuqala. Yeah. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Yele Indaba eGagasini. All right. Sengithatha ke umlaleli from Mlazi. No. Yes. Anonymous from Mlazi. Sanibona but Alex ninjani? So right dadewethu njani wena? Siyaphila ngicela ukubingelela nakumkhulu. Amen siswami njani? Siyaphila. Bengisacela la ungibhekele ukuthi ngabe uthini umyalezo engabe nginawo ovela kuyidalwa zakithi ebese ngiphinde ke ngicela ukubuza nje ngempilo yami ke in general. Ake ngibuze sisokuqala la. Ugcineni nikwenza itiye wenzela abantu basekhaya kini? Ngizohlala impesinayo ngagcina ukusenza mhlambe enyangeni ezimbili ezidlule. Lalela ke sisi. Yazi mangikhuluma nawe kudilika uyayazi lento okuthiwa inantsuku egqokwa omama basekuphakameni. Idukwe elimhlophe leli lifakwe emuve emahlombe. Ngiyalibona. Lalela sisi ngicela uthole leli duku elimhlophe ebese uyahamba. Mawuhamba uyakwazi kuphakameni. Yebo ngiyakwazi. Angazi noma sekuvuliwe noma kukavulwa. Uma sekuvuliwe uye khona. Uphathe sisi imali e1000 ibe o200 kuphela. Uma ngikhuluma nawe sisi kuzoba nesikhathi la ozohamba uhambe uzuyinikele etshwaleni noma ezidakamizweni. Kunedlozi lasekhaya kini noma kunogogo owasekhaya kini owayekade ethanda ukugaya utshwala kakhulu ohlala kuwena. Mayihlala kuwena ngibona ushintsha njengomuntu engathi ungahamba uyinikele etshwaleni kakhulu wome. Uthi umoya ongcwele lento asikhulekele ngoba vele ukhona umoya wobudlozi ongene kuwe kodwa uyawuziba ngoba vele noma wakho wayibalekela lento njengomuntu engathi kunesangoma ekhaya kini nizangoma kodwa niyayiziba lento. Ngibona isimo sento efamily yasekhaya kini iqhekeka phakathi njengomuntu engathi ningaxabana nodwa niyabantwana bomuntu. Wathi umoya ongcwele kunenhlambuluko okufanele silandele kakhulu. Ikhona umuntu sisovukayo oyintombazane abathi wathi umoya ongcwele ngabe sifuna isimo sento engathi isitha uyangizwa ukuthi ngithini. Wathi umoya ongcwele uma silandela ngomoya ongcwele kunentombazane engakufuni sisi elokuyisebenzisa isimo sento engathi umuthi omumbi something engathi ifuna ukushaya ngento engathi iumbhulelo. Ungizwile sisi? Yebo. Ay kwaze kanje. Lalela sisi wami ngicela lokwemoya yobungoma. Yebo kona kuyinto ekhona ngoba ngonyaka ka2011 ngahamba ngayo eThasini ngabuya ngaphothula kodwa manje njengoba uchaza nje ukuthi angazi ukuthi kwenzekalani. Yako ngibuza ukuthi imuphi umyalezo idlozi elinawo ngoba manje sengazi ukuthi ngilizibile kanti noma makuthiwa ngiyathonga angizwe imyalezo yabo understand ukuthi yini efanele ngabe ngiyayenza khona bezokwazi ukuthi bakhuphuke. Inkinga ukuthi sisunele ledlozi okuthiwa abalozi kodwa manje umuntu abakwenzelanga kahle mabekhuluma bayakudida angathi ukukhala izinto emadlebeni akho. Hamba uye kuphakameni uyonikela ngemali o200 uphethele liduku leli kunento ezokhuluma nawe ebusuku. Kuyazwakala banje bandla ke mkhulu ngicela ungizela nje ngempilo yami ke nje in general ukona ke khamba kanjani. Lalela ke sisi kukhona umuntu engicishe ngambiza kodwa ngifuna ukumbiza. Ngicela ukuthi ungibone uyazwa kunomuntu ogangile ogangayo ozenza ngathi uyifriend kanti kunezindaba ayithatha kuwena kanti ufuna ukutshontsha nesimo sento insila yakho yasekhanda. Ungaphathwa umuntu noma ubani ekhanda ngoba kunomuntu ofuna ukuganga ekhanda lakho. Hayi kuyazwakala. Yezwakala. Hayi kuzwakela impela mkhulu futhi ngizoyenza ithuba ngizokubona ngiyabonga kakhulu. Amen. All right. Siyabonga kakhulu nathi. Sure. We take ama calls now ku 031 537 3000 umbuzo nawo ukhehlelezi ke akuhlolele. This
is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Thank you for watching this show. We appreciate the comments siyawabona and le video ihlelo zoyithola kwi-app Gagasi FM nakhona ku YouTube namanye ama shows nje sike sawenza previously. Podcast yohlelo ke yatholakala, download the app busu search for channel Indaba and faka ama details akho khona. Khehlelezi uyasihlolela la. Uyafona busuke yaqhubeka ke yena. Say howding now. Siyakubingelela Anonymous. Yebo njani? Sirise kunjani kwena? Ngikhona. Sure. Yebo ngicela umkhulu angihlolele lapho ngempilo yami nje amabhizinisi ne-relationship. Lalela ke bhuti wami, uthi umoya ongcwele into ezoyenzeka kuwe izoyenzeka ngesimo sento engathi ngeke uxoxele umuntu. Kunesikhathi la okuzonqamuka imizwa yakho khona noma okuzonqamuka ama feelings zakho khona. Ngibona uhamba ukhathala mawulele nomuntu wesifazane ekamereni. Wathi umoya ongcwele kukhona intombazane owakwalala nayo. Le ntombazane yangathi intshontshe insila zakho. Yazithatha yazisa kumuntu omakhosi. Lo muntu kodwa usembumbulu. Wathi umoya ongcwele makafika khona wayifuna ukuthi ningahlukani noma wayifuna ukubamba. Yathi inkulumo yasezulwini ngibona lo muntu kube sengathi namanje kwakufanele ihlukane aphinda afuna ukubuya ngenkani ngoba namanje masathi silandela ngomoya ongcwele ikhona into engididayo njengomuntu engathi ngididwa into engathi isimo sento engathi lithenda obekufanele ukuthi wena ngabe uyali hand over noma ngabe uyalinikwa. Wathi umoya ongcwele kunomsebenzi wakho straight kodwa kunomuntu obuya kube sengathi wesilisa kodwa onomona. Lo muntu kodwa ngizomemeza isibongo bengeke ngilisho igama wakangcobo. Wathi umoya ongcwele kodwa lo ngcobo mayibuya kodwa ukhuluma kambi ngasemva njengomuntu angathi namanje kodwa qobo ungaloko wena ungabukwa kahle abantu. Wathi umoya ongcwele kunento eyisimo sento engathi umsebenzi ade kufanele kodwa ngabe usutholile. Yathi inkulumo yasezulwini namanje izinto zakho ziyahlehla zibuyele emva. Kunentombazana manje uma silandela ngomoya ongcwele eyakhipha isisu man mayikhipha lesisu kwangathi lento ubuyihlala kwena ngoba uyayiphupha lengane mawuyiphupha ungayinaki lento yiyo lento ekuvalela izinto zakho njengomuntu engathi singazi yokugezela entabeni ngoba wena wazalwa wembethe ikhona lengubo engiyibona kuwa ngazi ukuthi ubani komkhulu bakho noma koma bakho wayisayoni noma emndenini wakho oyisayoni ngoba kunomuntu ekuthandaza amandla kodwa ahleli kuwena lapho kuwena mawusathi usekhona. Angiyezwa mkhulu. Yeah. Mhlambe ke ma relationship njengoba ngisho ngithi bhuti wami kunale ntombazane singayibhidilishi asihambe step by step uzwile into engishilo or abanye basuke maybe sengizomqhatha Alex kuyahlangana lento izwile. Yebo kuyahlangana. Senze kanje ngiyamzwa Alex ufuna ukuvuma ngesisoka ngoba kungenzeka bamlalele kwenye indawo. Awushaya imoto mfowethu ufike kimi uthi so wangihlolile gagasini kodwa kunalawo ongafika ngakhona ngizobe sengiyaqhubeka mfowethu ngoba mnandi ngoba ngiyobe sengikhuluma namagama. Okay. Thank you Khehle. Kuzolo. Isoka leli. All right. Dokulungile mfethu siyabonga kakhulu. Sure, sithatha uBazini Indlovu emzinto. Shosho Bazini. Hello. Njani? Uyaphila njani? Si right nathi. Yebo ngicela uDr. Khehlelezi angihlolele umkhulu bakithi. Ukuphi? Ngisemzinto endaweni esikhentathu. Kanti namhlanje abasegola bangena. Lalela sisi wami. Uthi umoya ongcwele ngabe siyakhuleka. Umntwana wakho oqala othi nami ngaqala ngayo ukuthola umntwana uphi? Ukhona. Lalela ke. Uze lo mntwana umkhusele lo mntwana uyisibusiso owasiphiwa umkhulu wasesayidini lasekhaya kobaba wakho. Uyangizwa ngithini? Ngesikhathi una 6 months kunesikhathi okwakufanele kube sengathi nawe uba kuma labor pains njengomuntu engathi kwasasifuna ukuphuma lesisu. Wathi umoya ongcwele kunekhehle lasesayidini lakhabo baba elafika la ngathi liyayiprotecta lengane ngoba lengane ngiyibona ithi mayizalwa yazalwa igqokile. Yathi inkulumo yasezulwini ikhona into njengamanje sisekuwe njengomuntu engathi kunesefungo esenziwa umuntu wesifazane uwena bekufanele ukuthi ngabe wakwalotsholwa waphinde wangathi ubuyele ekhaya waphinde wangathi uyalotsholwa. Wathi umoya ongcwele kunenkomo engiyibonayo zingena ekhaya kube sengathi uphinde uyaxabana naye umkhwenyana uphinde ubuyele emva. Wathi umoya ongcwele kunento ecushwe kuwe sisi njengomuntu angathi nasebusuku mawuthulele awulali kahle mani kunalesipokolwa naso ngoba iyangidida lo tikolo shima ubuya sisi ngoba ulahleka ngisho impahla zakho zangaphansi. Ikhona into kodwa bese ngathi intshontsha ngempahla zangaphansi njengesimo sento engathi unolaka wena ngisho nakubantu qobo awukhulume nami ngizwe.
Hey mkhulu, ngayadana umkhonyana omuqala oyengilobolile washona. So nginomunye ke njengamanje ongilobolayo ubaba Mthiyane. Lalela ke sisi, unongixolele naye uzumtshela umkhwenyana kwenzela ukuthi lento masiyenzeka ashathi ukhehlelezi washo. Angithi uyeza kuthiwa kokuqala uzolotshola uphinde ubuyele emva ekhaya. Nangomunye wesibili lo kade ngimsho futhi lalela nizohlukana futhi. Uyezwa? Nizohlukana kunempi endala elokibamba umama wakho ekhaya emva vele isefunge saba khona njengomntwana oqala kwakufanele adlule. Kodwa ke sisi anizameni ukuyisukumela lento ingabi senzeka ngoba kwayimanje mani ngathi nikhuluma efonini kwesinye isikhathi ithi yo drop ifone seniqala ukuba nesidinanyana kube sengathi namanje niyaxabana noma anisazwisisani kahle. Yebo mkhulu. Yeah. Nale yesipoki mkhulu ngiyayivumela yongalali kahle ebusuku angilali kahle ebusuku umqondo wami uyahamba. That is why ngithi sisi into endala buya kimi ngeke ngikucharge lutho. Buya kimi nomkhwenyana ngathi ungaza nomkhwenyana ngizonisiza. Ngiyabonga kakhulu mkhulu ngibonga. Okay, wethukile kodwa ngiyakuzwa. Yes, ngithukile. Yeah, all right, but ithemba likhona. Yeah, ngiyethemba. All right, dokulungile sabo kakhulu sis, all right? It's thank you so much. Sure, 1954 Indaba eGagasini. Indaba yesintu bakhona ngolwesithathu from 7 to 8 but ke sikhona bashoza ehlukene amatopic amaningi and isintu sethu sijulile khona nje singakangeni kukhona. So namhlanje ke ungafuna ubeke ubuze ukuthi kumayelana nani business, umsebenzi, ezothando, impilo yakho ezasekhaya. Sikwa anonymous now was Pine Town. Sawubona anonymous? Alex, hi, sanibonani. Hello. Yes, mina bengisacela ukubhekelwa ezempilo generally and ngicela ukubhekelwa kweze career as well, like imisebenzi. Okay, Alex, mayikhuluma lo sisi uthi umoya ingcwele kimi angifune iSprite. Uma ngifuna iSprite ngiyombhava ngaso. Into engididayo lo sisi kukhona umuntu omngani wakhe. Angazi sisi noma uke waba nomngani on the right hand side emuva la kuthiwa yini lento ngesilungu Alex la. Emahlombe kwi shoulder yaka left noma right. Yaka right. Kwi shoulder yaka right siswami. Uke waba nomngani kwi shoulder yaka right ngasemuva eback on a tattoo la emuva la kwi shoulder yaka right a tattoo la kade ibhale khona. Yes. Lalela ke. Uma sikhuluma ngalo sisi there is a secret ngoba kungenzeka ukuthi ulalele. That is why ngithi ngicela uze kimi kunemfihlo okufanele ngikutshele kunento akayenza kuwe lo muntu kunemfihlo aphila phansi kwayo kunento ayijoyina njengomuntu angathi wayijoyina into yasemkhathini. Lo muntu ngimbona ejola nabantu abanemali enzima kakhulu naye abe nemali enzima kakhulu kodwa nigcine nani nidideka ukuthi lo muntu uzenza ngani izinto zakhe. Wathi umoya ngcwele ngibona sisi niba ku car accident ninaye kodwa esinda yena kodwa wona ulimala kakhulu. All of a sudden ngibona ungenwa imoya errong. Wathi umoya ngcwele wena sisi usazophupha uhamba ngeaeroplane noma usazophupha usebhayoneyini kanti ile sikhathi abazobe bethatha amandla akho khona. Kumanje sisi mawungeze esontweni sikukhulekele kahle ikhona into engakhuluma kuwe into engathi izizwe ekhulumayo ngoba ebusuku uyathuka mawulele yazi ngizuthuka wena kube sengathi ikhona into oyizwayo ehamba la endlini ngoba yazi sisi kune company esazokubiza njengomuntu angathi kuthiwa uzoyenza iInserve. Angazi lokho kuthiwa iInserve yini lokho kodwa kune company ezokubiza ithi woza uzoyenza into ekuthiwa iInserve. Yo, ngithekile but phela udictionary indaba ethi imndeni. No, but I'm here to help you kule confusion ekhona. So le tattoo nomngani uyayizwa nephupho. Ngingenzela ukuthi I hear that one. Yeah, siz item. Then bese kuzoba ileke yokuthi are you applying for internship or doing in-service training job esho nje? Currently no, but I am applying. Yes, I am applying. Oh, okay. No, kulungile ke mase uzothatha inamba ke ngasegcineni. Ngiyabonga Alex, thanks. Okay, siyabonga. All right. Siku Pito emandawo. Sho Pito? Yebo sanibonani. Sho Pito. Yebo bengisacela ukubuza nje ukuthi ubaba Khehlelezi besacela ukuthi angihlolele nje ngempilo yami.
uthi umoya ongcwele bhuti Alex lo bhuti asimkhulekise angiboni into eyiningi kodwa bhuti into engiyibonayo kuwena inye nje kuphela ukhona umuntu ekhaya kini manisakhula noma na usemncane owagcina edukile lo muntu uthema idukile kwangathi akatholakali uthema akatholakala watholakala seshonile kwenye indawo ngididwa ukuthi uma ulokuthi uyahamba ubangwa idalwa wena njengomuntu angathi abasekhaya komalume lo muntu makabuya akabuyi kahle njengamanje bhuti ngibona uhamba kube sengathi namanje ungahamba ungasebenzi umsebenzi uvaleke kume yonke into stuck uthi umoya ongcwele kodwa uzowuthola umsebenzi ngathi mina kanjani wathi umoya ongcwele awuhambe bhuti kube sengathi namanje uthola lento ongathi inkukhu emhlophe kube sengathi sithola inyongo yayo bese sithola nemali ewu2 rand ugeze kodwa mawugeza uyogeza endaweni engathi impambaneni zendlela ngathi mina sikwenzelani lokho wathi umoya ongcwele kunesimo sento eyisiko lasekhaya kini lalenziwa nisebancane elingenziwanga kuwe ngoba namanje wena ngizwa inhlanhla yakho isale emva ekhaya kubo kababa wakho ngoba umuntu wemoya yamadlozi kodwa into zakho zimile njengamanje ngoba ujikelwa nabangani abantu ophila nabo samtangathi bagcina nabo sebekujikela hayi no kunjalo nje yini njalo no ngisho lokuchazayo kuyona lokuchazayo ubaba lona leyo muntu walahleka washona uyayazi no leyo ke into abantu abadala leyo lokho akunayo information yakho kodwa nje lokho asekushilo nje okunye hayi no ikona alright kulungile siyabonga sikuzwele Pito siyibamba lana ke ingxoxo yethu udokotela Prof Khehlelezi utheke umuntu omthembisa ukuthi akeze kuwe vela la egagasini uyosho ukuthi ngiqhamuka egagasini ngizomenzela mali and then ke singakhohlwa ukuthi Saturday ngizobe ngisecaluza hall eMaritzburg lapha ngase Edendale ecaluza hall kanti ke bangafona sengine number ithi 087 550 1177 inamba leyo bazolalela kahle iyakhuluma nje isho ukuthi ufuna ukwenza kuphi kanti ke futhi bangafonela noma ile ethi 081 384 0955 bangilandele ku Instagram uthinde Dr Khehlelezi noma uye ku Facebook page nyanga yodumo mzo noma ku YouTube channel Dr Khehlelezi no asibonga kade sagcina kuba nawe la kuhlela sibonga kakhulu beka nathi siyabonga futhi all right sure sibeka lana ke indaba yethu namhlanje yesintu bekade sikhuluma no dokotela Khehlelezi sikhuluma nje ngezinto zesintu sibuza sihlola but notice indaba ye confidentiality balekile into esensitive ku information but ke bengeke ngimdedele ngingabuzanga izinto about the state of affairs in the country politics and all that and we will hold him ke kulezinto ayishilo Indaba the show uzayithola i-podcast yakhona kwi-app ne-video yayo as well and as you are watching now ku YouTube thank you very much Gagasi FM Indaba produced by Mr. Mfundo Mabaso mina ngingu Alex Mthiyane up next Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex Indaba zonke indaba zabasha